أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Elaw Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bambelelani niyimbumba entanjeni yomusa nothando luka Allah, nibambene niyimbumba nimunye. Wala tafarraqu, ningahlukani, ningaqhekeki, ningadwenguluki, nihlale nibambene nimoya munye. Africa my home, Africa my continent. Ngilethela indaba ezibhlungu. Ngenze kuyazibona kodwa uzibonisisi. Umdala uthi singaqhekeki, singahlukani, singadwenguluki, sihlale siyimbumba, sibambelele, sibambene sinje. Awukujuleke ema-Afrika. Ukube injula buchopho njengabanye bethu. Ukuhlala uzinze uwedwa ujule. I-America, i-continent enama-states awu-33 kodwa ahlangene ayimbumba ayinto eyodwa. Namhlanje kune-continent ebizwa ngani United States of America. Bese uyahamba uya ku-Middle East, go Dubai, go Qatar, you name them. UAE, United Arab Emirates. Bahlangene babumbene bayimbumba banje. Khona into abayiswele ayikho. Bahlangene babumbene bayimbumba banje. Right? Sibuye size Africa. 54 states, 54 countries. E-Africa. Kungani singabi ne-United States of Africa? Yini e-Africa bese kuyahluka? Kube yi-DSA. Divided States of Africa. Why? Ngoba uma singaba ne-United States of Africa, indlala iphelile kulelizwekazi lase-Afrika. Yiloko abamhlophe abangakufuni. Ngoba ukuphela kwendlala e-Afrika, ukuqala kwendlala emazweni abo. Hey, awuthi nguphindele. Divided States of Africa, DSA, isho ukudla kahle kwabamhlophe. Basale behlupheka e-Afrika, kodwa umnotho kube kungowabo. Ngitshelile ngathi ngilethele indaba ezibhlungu. Ezibhlungu kakhulu ukuthi abaholi bethu abasiphethe la e-Afrika bonke bayalazi iqiniso. Abaholi bethu abasiphethe la e-Afrika bonke bayalazi iqiniso ukuthi e-Afrika sahlakaniphelwa, basizela neBhayibheli, bathi basilethele ukholo, bathi basilethele insindiso. Ngicela ukunitshela ke namhlanje ukuthi ukholo lweBhayibheli nensindiso yini. Ukholo lweBhayibheli nensindiso ukuthi abamhlophe bathathe umhlaba wethu wase-Afrika bawenze owabo. Bathathe izimbiwa phansi zethu e-Afrika, ungayibala zonke, uranium, ilahle, igolide, idayimane, ikhopha, isiliva, you name them. Uyibale zonke.
kube ezabo, sisale thina la sidla imbuya ngothi. Nayo ke insindiso maKristu esilethelwe iBhayibheli. Iyona ke inkolo ke le esilethelwe iBhayibheli njengoba kunje eAfrika. Ake selishintsheni ke bafowethu, silwela ukuthi simshintshe lo DSA. Ngoba lo DSA ushinto eziningi. Dismantled states of Africa. You know what is to dismantle? Ukuyihlukanisa, ukuyenza ama-piece. Kuyenza igaba ngegaba. Njengoba uyibona nje Africa igaba ngegaba. Bayenze ngamabomu. Divided states of Africa. Bayalwa abaholi bafowethu. Bayalwa abaholi bafowethu. Ibrahim Traore bafethu uyalwa. Nikubeke eceleni ukuthi uyimuslim. Ake nikubeke eceleni ukuthi uyimuslim. Akazange Ibrahim Traore athi mina ngikhulumela iIslam, akazange. Uthi ngikhulumela iAfrika ukusuka eGibhithe ukuyofika eKapa. Alibuye izwe lomkhulu. Kodwa manje inkinga siholwa abaholi bethu abanonya. Abaholi bethu abanenhliziyo ezimbi. Bafuna ukudla bodwa. Bafuna ukuphumelela bodwa bona nemindeni yabo. Abanandaba nathi eAfrika, banendaba nemindeni yabo. Ingakho bengafuni ukuthi iAfrika ihlangane. Hayi ukuthi iqiniso abalazi, balazi kahle. Yingoba iAfrika uma ngabe ingahlangana, sonke sizolingana. Intupheko izophela eAfrika ngoba sonke singama-Africans, sinamasheya kuzo zonke izimbiwa phansi. Angikhathali ukuthi ukhokho, yirice, angikhathali ukuthi yini, yonke into etholakala la emhlabeni waseAfrika. Sonke singama-Africans, ukusuka eKapa uya eGibhithe, usuke eMauritania uye eSomalia, usuke eNiger uye eChad, usuke elokuzana elokuzene eSenegal uye eMorocco, usuke eTanzania uye eDRC, ngingabala ngingaqedi, usuke eNigeria uye eGhana, usuke eCameroon uye eAlgeria. Bafowethu, sonke sinamashezi kuleli zwekazi laseAfrika. Abaholi bethu ngoba bawohlohle sabo abakufuni lokho. Ngoba bafuna njalo thina sihlale sincenga icethe kubo. Sihlale sicela kubo ngento yethu. Hayi bafowethu, vukani emaqandeni. Hayi mina sengilikhulumile iqiniso. Hayi mangabe ngiyazonda ngizondela amaqiniso kulungile. Kodwa nje nathi singama-Africans siyadeserve ukuthi sibe yi-United States of Africa. Singabi i-DSA, Divided States of Africa. Kuyichilo lokho, umdala akakufuni. Uthi umdala yingako nihlupheka ngoba aninalwazi. Hlanganani nibe imbumba, nibe moya munye. Nibuye nize kimi mina mdali wenu, nikhonze mina ngedwa, nizobona izinto engizonenzela zona. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.